Amen. Oh. Indawo yokudumisa izophelelwa iveli. Kodwa ke sekufuneka abantu abadumisa ngomoya nangeqiniso. Ukugcwala kwevenue kugcwala abantu abangekho emoyeni, bangekho eqinisweni, akusindumiso, i-entertainment. Ngiphinde yini? Sisehholo sizobuka ama-artist. Singeze ukubuka abantu abasemoyeni bebe seqinisweni, sizonandisa. Okay, mashobana ithi ngisheshise masinyane lena. Lithi iBhayibheli akhulume nalo mama. Let me show you the other side of the worship. uJesu ukhuluma nalo mama uyaqeda. uJesu ufuna ukungena eSamaria. Kodwa zange ayingenele yena. Yena wahambisa umlayezo. Umlayezo wagobhoza esiswini salo mama. Lo mama wasemngenela eSamaria. Wafika wathi noma ngathiwa sidlelani naye. Kodwa ngimbonile umtshele konke. Laba bangadlelani naye baphuma baya kumuntu. Abangadlelani naye. Oh bazalwane. Now, lo mama utho yizokhalela. Lo mama ushiya amanzi. Wa receive the word. Into provoke isimemezelo nendumiso yalo mama. Yizwi alzwi. Ngamanye amazwi, we don't have a worshipper engazwanga lutho. But mashobani angikhuluma ningangishaya bafundisi angikhulumele phansi la. Noma ungalida galela a river of mercy, but when you are not the leader of the worship team, when I see leader your worship team, the leader of the worship team is the pastor of the house. If the pulpit is false, the worship is false. Ngoba umbhalo wekulo bazalwane kodwa masayona umbhalo wekulo ubhala ikulo according to the message ayithola la khonza khona. Bazalwane mangabe la ukhonza khona kusunyelwa ngezitha soswa ngekulo lakho ukuthi la hayi la mangabe la ukhonza khona bakhomba amabandla ngaphandle bangakhomba uJesu soswa ngekulo lakho sosi ikulo lithi noma ungangizonda uJesu uzomlwela une-anger. You are not a worshipper. Ngamanye amazwi bashobani abantwana basenhloni ikulo abalibhalayo liprovokwa isifundiso abasithole epulpit. Uma kungenasifundiso, the worship is corrupted. Noma ungabhala phezulu ukhala inyembezi khaliswa into engekho, the pulpit is corrupt. Labantwana abakwazi ukusindiswa bengayizwanga into abasindiselwa kuyo. If we don't preach the word, akekho yokwamukela uJesu. As I close, worship goes hand in hand with obedience. Awukwazi ukuyibiza ngomdumiso ungalaleli. Awuzwa. Isonto lingena ngo-11 ufika ngo-1. You call yourself a worshipper. Cha wena umqali nje wamaqulu uyasinandisela esontweni.
Shabuliswa ukuthi sikhonza nawe. Let me show you the power of obedience. uPaul uSila bayaboshwa. Uma befika ejele lithi iBhayibheli baboshwe ke nezandla. Bese mashobane lithi iBhayibheli mawulifunde kahle kodwa. Lithi phakathi nobusuku bekhuleka. Alithi phakathi nobusuku bakhuleka. Lithi phakathi nobusuku bekhuleka. Kusho ukuthi u12 ubafike bethandaza. Akancuphangi alarm ka12 yangivusa wathandaza. Kodwa u12 ubafike bethandaza. Now, lithi iBhayibheli laba 4 uma bekhuleka bese lithi mamkhumalo neziyiboshwa zabezwe. Ngizwele makhona. Uma bekhuleka neziyiboshwa zabezwe. Yibuka nomamkhumalo. Uma kuwa maketa ngubo awa nakuyibosha ebazwini. Uma kuvuleka insimbi neziboshwa ezinye nazo siyavuleleka. Ngamanye amazwi, you are not a worshipper if your song cannot release someone from amakamande. Kodwa bamba nansi lithi iBhayibheli sayiwili insimbi wavela umlindi wejele. Wakhipha inkemba wathi uyayibulala abakhuluma abafana bathi ungayibulali isikhona. Kanti ziwelani insimbi mabengeza ukuphuma. Abakwazi ukuphuma noma bedumisile ngenxa yokuthi abamdumisayo akakasho lutho. Awudumisi and then you move out of position. Uyadumisume noma ngadry, keep on worshiping. Noma ngahambi kahle, keep on worshiping God. Awumuvi ngenxa yesimo, umuva ngenxa yomuzwa ethetha inyani. So into release labafana umlindi wejele base boyogeza ekhaya kwakhe. Let me show you into yokungabi na obedience. Lithi iBhayibheli lami kunabafana abawu2 Hofina noFinehas bazalwa uEli. Labafana laba kwakulu Israel. Mabelwa labafana. Lithi iBhayibheli wahlulwa uIsrael. Base beveza ngiyaxolisa abafundisi le ngizoyisho nje kuba injalo. Base beveza ukuthi akulanda umphongolo. Bezolwa ngawo. Balanda umphongolo ngethemba lokuthi makufika wona ngeke bahlulwe. Ngamanye amazwi batreat umphongolo njenge-lucky charm. Njengomuntu wenhlanhla. Wokuthi makuke kwafika wona nje. Nansi inhlanhla yethu. Wabashobana. Lithi iBhayibheli mawufika umphongolo amaFilisti ayizwe inhlokomo engani. Bese ayabuzana athi umsindo wani lovela kulaba bantu. Bese mamkhumalo baphendulana bodwa. Bathi lo msindo usho ukuthi uNkulunkulu wabo usefikile. Kodwa bazalwane, inhlokomo yabo ithi uNkulunkulu usefikile. Kodwa le nhlokomo iziwa abantu abangaphandle. Lo uNkulunkulu ophakathi kwabo bahlulwa ekhona. Ngamanye amazwi bayayizwa inhlokomo. Kodwa labo abaseduzane abana connection noNkulunkulu oseduze kwabo. Asikwazi ukuqula igama elithi nje lelo gama elithi nje. Hayi kama nihleka igama Jesu
lithi liyasinelisa singakaze sifike kulo. Awukwazi ukuneliswa uJesu ongakaze ayivalele kuwe. Awukwazi ukumqula ungamphili. Awukwazi ukubanika imedicine ongakaze uyiphuza wena. Yena uqula ngaye. Abakulalele bayakuzwa. Bayayizwa inhloko kodwa wena naye nisempini. Ngamanye amazwi galela. Sindiswana. Galela. Mawamkela uJesu. Ukhipha umoya woartist. Abeka igift. Bese ayayivikela igift. Bese ayinika amandla igift. I-artist licula ngemizwa. But the worshipper sings out of love. Lento yenu le yokuthi siyaya bafana siyabangena manje sifuna ukubashaya ngenyoka lapha ongakazuza uyibone sifuna masifike babone into ongakazuza uyibone. I-competition. The church does not compete because the church is complete. Waqala wacompete. Sivele sibone ukuthi akunabandla la. Isonto le. Akusindiswa amalida. Nebhesi yasindiswa.